The saying that behind a successful man there is a woman may sound cliché. However, it is important. Women face a mammoth task of raising kids, of building and developing their homes and houses, of taking care of their husbands, sometimes taking care of the entire family. Most women are selfless, and as such, they carry a lot of burden over their shoulders. And most of the time, they forget about taking care of themselves. And I believe that it is for this reason that Michelle Obama once said, and I open quotes, "We need to do a better job of putting ourselves higher on our own to-do list." I close quotes. Have you ever seen a woman that takes care of everyone, that carries a burden, but fails and forgets to take care of her financial being as well as emotional and psychological being? It is for this reason that Maya Angelou once said, and I open quotes, "If I am not good to myself, how can I expect anyone else to be good to me?" I close quotes. With that being said, I pray that each woman, each young girl remembers to cater for her own physical, financial, psychological, and emotional being. Sanibonani balingani mabhungu na matshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Inzima Ndlela, obhalwe nguMadlala NP. Sifunda inkundla yokuqala, isigcawu sesine. Ngemuva kokufunda sizodingida umbuzo omude, uphawu lokuhlaziya, inkomba ebizwa ngokuthiwa Indikimba. Sizovula ekhasini lama-36. Kufundeka ngalolu hlobo, sivule abakaki. Kusekuseni, umqapheli ulungela ukuya ehhovisi. Uzama nokugwema imibuzo engapheli kakhosi. Inhliziyo yakhe incane, kanti nekhanda lididekile ngenxa yezigigaba zayizolo. Njengenjwayelo, u-Ayanda usemi eduze kwakhe, ulindele ukuba amhambise esikoleni njengasemihleni. Sivale abakaki. Ukhosi, mntakwethu, unemisebenzi eminingi manje. Kufanele udedele izisebenzi zethu ukuba zisihambisele u-Ayanda esikoleni. Umqapheli, mntakwethu, kade sasiyikhuluma leyo nto. Kangithandi ukuba umntanami aqhele kakhulu kimina. Noma ngabe sinezisebenzi ezinkulungwane, kodwa ngiyohlala ngizihambisela futhi ngibuye ngizilandele umntanami esikoleni. Ukhosi, kuyakubambezela nje lokho. Khumbula ukuthi manje ubaba akasekho, ngakho uzoba nezinto eziningi ozozenza. Umqapheli, angenandaba, indodana yami ibaluleke okudlula zonke izinto empilweni yami. Ngiyohlala nginaso isikhathi sakhe. Ukhosi, izolo uhambe waze wabuya ebusuku, bekwenze njani? Bewuye kumaqhubu angithi? Umqapheli,
Yebo, bengiye khona. Ukhozi, ngixoxele phela ukuthi bekuyibhokisi lani leli obubizelwe lona. Umqapheli, ukuthini? Ukhozi, ukuthi bekuyibhokisi lani leli obubizelwa lona. Umqapheli, sivule abakaki, angingize, sivale abakaki. Cha, wena sithandwa sami, bekuyinto nje engasho lutho. Ukhozi, uma kuyinto engasho lutho, kungani pho ungingiza? Umqapheli, sivule abakaki, abheke iwashi esihlakaleni, sivale abakaki. Khosi, ngisahamba, u-Ayanda uzoba late esikoleni. Ukhozi, awuhambi ungangitshelanga ukuthi bekuyibhokisi lani obubizelwe lona. Umqapheli, sivule abakaki ngolaka, sivale abakaki. Ngithe ngiyahamba Khosi, ngijahile, angithi uyasibona isikhathi. Ukhozi, mqapheli, kukhona ongifihlela khona? Umqapheli, sivule abakaki, athule, anikine ikhanda, sivale abakaki. Sengihambile. Ukhozi, sineminyaka 3 sishadile nawe mqapheli. Sengikwazi kahle, ikhona lento ongifihlela yona. Umqapheli, sivule abakaki, avale isicabange sankanhlu aphume, kuthi nya, abese eqhamuka esegijima, sivale abakaki. Khosi, imoto iyasha, amanzi. Ukhozi, sivule abakaki, athi gububu, aphonse izingubo zokulala laphaya, sivale abakaki. Iyiphi leyo moto eshayo? Umqapheli, yimoto yami, yona kanye le engithengelwe ngubaba. Hawu, kodwa imoto yami madoda, imoto yami. Sivule abakaki, baphumele emnyango bobabili, bebhuduzela. Ukhosi akhe amanzi ngojeke, abhunyele, nomqapheli ahudule ipayipi afafaze. Sivale abakaki. Ukhosi, kayikho lento mqapheli, asifonele isicimamlilo. Umqapheli, sengifonile. Sivule abakaki, ngesikade sifike isicishamlilo, sivale abakaki. Umqapheli, sivule abakaki, ebalisa, sivale abakaki. Ayisekho nje nalento ecishwayo, iphelile imoto yami. Hawu, kodwa imoto ebiza kanje madoda. Sivule abakaki, kuqhamuke uSakhile egijima. uSakhile ungomunye wonogada abaqhashwe nguQhilika. Sivale abakaki. uSakhile, sivule abakaki, ekhefuzela, sivale abakaki. Iyiphi yona le moto eshayo bhuti? Umqapheli, isithandwa sami, ijegwa. uSakhile, awu kodwa bhuti, ngelani ibhadela ingaka madoda? Uyazi nami ngifika nje ngizokubikela ukuthi kugqekeziwe ebottle store. Umqapheli, sivule abakaki, ethukile, sivale abakaki. Ini? uSakhile, njengoba ngisho nje bhuti. Umqapheli, kwaze kwalukhuni emhlabeni, wangishiya nosizi singila. Sakhile, ngicela uthathe leya moto ungihambisele indodana yami esikoleni. uSakhile,
ngizokwenza njalo bhuti. Siyaphela lapha isigcawu sesine. Sesingabuyela embuzweni wethu omude, enkombeni noma ophawini lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa liyindikimba. Sizobhala igama elithi indikimba njengesihloko sethu ngosonhlamvukazi bese seqa umugqa sibhale igama elithi isingeniso. Ngicabanga ukuthi manje siyazi ukuthi kungani, ingoba leli iphepha lesibili kubalulekile ukuthi siwabhale phansi amagama athi isingeniso, umzimba, isiphetho uma siphendula umbuzo oyi-essay, ngoba uma singenzi kanjalo sitshela lowo osimakelayo ukuthi asiwafuni amamaki angama-25. Uma usulibhalile igama elithi isingeniso, phela sichazele ukuthi iyini indikimba. Indikimba, umongo, ingqikithi ngoba yethula amaqiniso, yethula umsuka nalokho okubalulekile, futhi nokusemqoka. Ngamanye amazwi, indikimba, umongo nengqikithi yilokho okushiwo umbhali. Lapha ingqikithi noma indikimba ukuthwala. Umbhali usethulela umdlali osemqoka, ummeleli, iqhawe elingumqapheli okufanele lingene ezinyathelweni zikayise uqhilika obethwele futhi ecuya izitho zabantwana besikole enemoto ebizwa ngokuthiwa nguvalelisa. Mlingano wami nawe mfundi, sengiqedile-ke ngesingeniso sale essay yami. Bengizokweqa umugqa bese ngibhala igama elithi umzimba. Umqapheli ubengazi ukuthi uyise uthwele. Utshelwa ngumaqhubu wakwaKhoza owayalela umqapheli ukuba athathe ibhokisana elalishiywe nguyise. Leli bhokisana lalinokhakhayi kanye negundane elaphuma laqhasha labuya lazohlala lathula lathithibala ngasezinyaweni zikamqapheli. Le ndikimba emayelana nokuthwala nokucuya izitho zomzimba yethula iqiniso elihambisana novalo lwezinhlonze. Umqapheli uyesaba, uyathuthumela, unovalo. Uzibuza ukuthi uzomtshela kanjani ukhosi ukuthi lo mnotho noxhaxha lwamabhizinisi abawabonayo awatholakalanga ngezikhwepha zikayise uqhilika, kodwa atholakale ngenxa yokuthwala. Lolu valo luphinde lenze umqapheli abuthe izinhlonze. Uyathukuthela, uyacasuka ukuthi kanti umaqhubu lona umbiza nje, umbizela lenkanankana yenkinga engaka. Yingakho nje ephuma ephulukundlela eshiya kwabhokisana lelo emuva. Ngenkathi umaqhubu esembuza ukuthi alenze njani leli bhokisana, watshelwa, wayalelwa ukuba alilahle. Mlingani wami nawe mfundi, ungakhohlwa ukuthi sithena
Indikimba yethula iqiniso, okusemqoka, okubalulekile kanye nokungumsuka, ochaza ukuthi omunye nomunye angazikhethela igama afuna ukulisebenzisa kulamagama amathathu. Leli qiniso elimayelana novalo lwezinhlonze luphinde luhambisane kanye nesimo sokukhuluma esithi icala lembula ingubo lingene noma icala leqiwa endleleni. Lesi simo sokukhuluma sichaza ukuthi umuntu ungena enkathazweni ngendlela angayilindele. Nango phela umqapheli usengene kwenkulu ingwadla lena. Ubhekene nokuthi kufanele aqhube amabhizinisi lawa, kodwa abe eqhubeka nomsebenzi wokuthwala ngasese. Okwesibili, umbhali wethula iqiniso elimayelana nokuthi abantu benza okuhle ekukhanyeni, kodwa babe benza okubi esithe. Ake sibheke nje ukuthwala kuhambisana kanjani nesonto. Sizwa ngomfundisi esethulela umlingiswa ongasekho emhlabeni onguqhilika ukuthi ubenjani. Umfundisi uthi uqhilika ubefuna abantu besifazane babambe iqhaza emphakathini. Yingakho nje acela ukuba kube nomfundisi wesifazane omiswayo esontweni. Uqhilika wakha isithabathaba sendlu yesonto ngezikhwepha zakhe. Lesi sithabathaba besibizwa ngethebanakele. Umfundisi uthi uqhilika ubeyindoda eyisimangaliso futhi enoxhaxha lwamabhizinisi. Aphinde athi umfundisi uqhilika ubengazwani namanyala okuzonda abantu bokufika. Leli qiniso liyahambisana nesimo sokukhuluma esithi wothemba itshe kunokwethemba umuntu. Asizukusichaza lesi simo sokukhuluma ngoba siyazichaza sona ngokwaso. Singaphinde sithi sikhona esinye isimo sokukhuluma kwazise umqapheli ubengazi ukuthi uyise uqhilika umfihlele induku emqubeni. Ukufihla induku emqubeni kuchaza ukucashisa into embi. Kungawukucashisa inhloso embi noma isenzeko noma isigameko esibi. Balingani bami nani bafundi, ngizogcina lapha. Hayi ngoba le essay yami isiphelele lapho. Khumbula, sisafunde kuphela inkundla yokuqala. Sisenze izigcawu ezine kuphela. Kusho ukuthi ke ngokuqhubeka kwesikhathi ke sizoqhubeka nawo lo mbuzo. Kungenzeka kungaba ngonyaka ozayo, akunankinga ke lokho. Kodwa kubalulekile ukuthi sesiyabona ukuthi indikimba iyingqikithi, ingumongo. Indikimba yethula amaqiniso, umsuka, okubalulekile nomsuka. Okwesibili, indikimba iyamene nomlingiswa osemqoka noma umdlali ngokomdlalo osemqoka ongummeleli oyiqhawe, umqapheli.
Okwesibili, veza-ke iqiniso elethulwa yindikimba. Okwesithathu, yamanisa lelo qiniso lelo kanye nesimo sokukhuluma ukuze ungabi nenkinga uma usuphendula umbuzo othinta indikimba nomlayezo. Ungakhohlwa thisha, ungakhohlwa mfundi, la sibhali essay. Ngakho-ke ngizokweqa ulayini uma ngabe sengiqedile ngomzimba. Bese ngibhala igama elithi isiphetho ngamagama amakhulu noma osonhlamvukazi. Bese ngiphetha ngiveze uvo lwami ngoba lesi akusona isiphetho somdlalo kodwa isiphetho se-essay. Kuye kube kuhle ukuthi ubuyele ngemuva embuzweni noma phezulu embuzweni, to be more appropriate, phezulu embuzweni ukuze ube namagama okukhanda isiphetho sakho. Kodwa-ke ngizophetha ngale ndlela umbhali uphumelele ukusethulela indikimba yokuthwala eveza amaqiniso alandelayo. Elokuqala, yiqiniso elithinta uvalo lwezinhlonze. Olwesibili, yiqiniso eliveza ukuthi abantu benza okuhle ekukhanyeni kodwa okubi ngasese. Ngoba lokhu kuyisiphetho, yazi-ke mfundi ukuthi ungabhala nanoma yini. Omunye umfundi nje angathi umbhali akaphumelelanga ukwethula indikimba yokuthwala nokucuya izitho zomzimba ngoba uletha umqondo othi umuntu omnyama ompisholo womdabu akakwazi ukuthi asebenzise izikhwepha zakhe ukuze acebe abe nomnotho, kodwa usebenzisa izindledlana ezithinta ubumnyama ezifana nokuthwala. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa, ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala yiyo yona le ethi isiZulu the curriculum breakdown, eyesibili ithi isiZulu grade 12 intervention, eyesithathu ithi isiZulu file the chat room.